The President offers his deep condolences to Mrs. Ray Mccauley, Pastor Ray's children, extended family and the large community of the I-Rhema Bible Church. Umfundisi Ray Mccauley wasungula ibandla I-Rhema Bible Church ngo-1979. Ngaphambi kokuthi abe ngumfundisi, wayedume kakhulu ngokuba usozinyama, i-bodybuilder. Uthathe umhlalaphansi ekushumayeleni ngasekuqaleni kwalonyaka. Izinhlangano zezenkolo zimchaze njengomholi obeqotho. We believe that he have played his role, especially as a leader. We know that he started his leadership in the Christian sector during the difficult times of apartheid. Umfundisi uMccauley ubesechithe iminyaka engaphezu kwengamashumi 4 ehola leli bandla. Ubaziwa kakhulu njengomuntu obeyiphila into ayishumayelayo. He's always lived by example. He's never been the preacher just on the stage that just does a message on a Sunday. What he preached, he lived. Umphakathi uvumelekile ukuthi uzobhonga emswaneni khona ebandleni kulo lonke leli sonto. Kusasa kuzoba nenkonzo yesikhumbuzo ezobanjelwa khona eRhema. At 7 p.m. we're going to have a vigil night, a memorial tonight, tomorrow evening, and that is open to everyone. Umfundisi uMccauley ushiya emhlabeni unkosikazi wakhe kanye nezingane zakhe ezimbili. Uzofihlwa ngesonto Elizayo.